Umnotho wesifundazwe iKwaZulu Natal uncike kakhulu emkhakheni wezokuvakasha. Kubukeka sengathi ke lo mkhakha usuyaqala ukubuyela esimeni esijwayelekile njengoba ke ezinye izindawo ezihlala izivakashi sezinesibalo esilinganiselwa kumaphesenti angama-65. Indawo esingatha imihlangano nezingqungquthela kanye nemicimbi iICC ithi isikulungele ukwamukela umthamo wabantu othe xaxa ngaphansi kwemigomo emisha. We calculate our losses at about 165 million rands worth of lost business during this year as a result of that pandemic. So it's been very tough times for us as the Durban ICC. Njengoba ke imicimbi enabantu abaningi ibingavumelekile, umkhakha wezokuhlelwa kwemicimbi nawo ukhahlamezekile kakhulu. Uzodwa Msimange uthi usekulangazelele kakhulu ukuba aqhubeke nomsebenzi wakhe futhi uthi kuke kwanzima impela ebhizinisini lakhe. Bese usuqala ukubona ngazi ukuthi usuphelelwa yithemba awusaboni kahle ngoba phela kukhona i-team lana okufuna ukuthi uyibonelele ukuze nezimpilo zabo ziqhubekele phambili. Akhona ke namanye amabhizinisi angakwazanga ukuqhubeka nomsebenzi wawo ngenxa yengcindezi yezemali. Uhulumeni wesifundazwe usezingxoxweni zokungenelela ukusiza amanye alamabhizinisi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.